Greetings bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakholwa niyaphila nonke namhlanje egameni lika Jesu. Umfundisi uNzuza from iHOC or House of Christ. Namhlanje ngifisa ukuba sibuke izwi kaNkulunkulu ngaphansi kwesihloko esithi the power of prayer, amandla omkhuleko noma amandla omthandazo. Namhlanje bazalwane isihloko sethu so sibuka under izwi likaNkulunkulu elitholakala lapha ku chapter number 4 kwaba Philippians chapter number 4 verse number 6. Ake sifundeke masinyane. Izwi leNkulunkulu lithi ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga, ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. Mhlambe sisiqhubeka ngifisa nje ukuthi namhlanje sibuke into eziwu3 esoqala ngayo. Sobuka ukuthi why we need to pray and how to pray, because kubalekile nokwazi as umzalwane or umntwana kaNkulunkulu ukuthi why uthandaza noma uphinde ubheke why, how to pray. Asiqale the how part ngoba the how part is very important. Number one, when we pray, we are connecting with God. We are connecting with our Father. Remember that this connection ithina noKristu noMoya Ngcwele noNkulunkulu. Now when we are praying, we are connecting with our Father indlela esixhumana ngayo noNkulunkulu. Mhlambe asibuke ukuthi number 2, why sikhuleka. Uma sikhuleka sisuke sithi let us revive our spirit noNkulunkulu, ngoba umthandazo wenza ukuthi ube connected noNkulunkulu, uphinde urevive noma kwelika moya uzizwe uconnectile noNkulunkulu. Lokho kwenza ukuthi understand noma uqonde ukuthi uma usebukhoneni kaNkulunkulu, uNkulunkulu sixhumana ngomkhuleko noma sixhumana naye ngendumiso noma sixhumana naye mhlambe ngokunye, kodwa okubaluleka kakhulu amandla omthandazo. Now ngiyafisa ke sibheke singagxili kakhulu la sesikhona why sithandaza noma why sikhuleka, kodwa ngifisa sibheke manje ukuthi uma sithandaza kanjani, ngoba ukuthandaza kwethu kusenza number 1 sinesiqiniseko salo muntu esikhuleka kuye ogama lakhe linguNkulunkulu and uMoya Ngcwele uhlala kithi sikhuleka egameni lika Jesu. Ingakho ke asisimplify le ukuthandaza, ngoba kwesinye isikhathi kuze kube ngathi kukhona abantu abathize abafanele bathandaze, kukhona abantu abathize abanikezwe leyo role ukuthi bathandaze, kodwa singabazalwane singamakholwa. Uma sikhuluma ngokuthandaza, ake siqale ngomthandazo. Umthandazo ila khona sisikhona uNkulunkulu, umthandazo wokubonga, prayer of thanksgiving, of saying uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu for the gift of righteousness. Ukubonga nje uNkulunkulu ukuthi ukuphe i-gift of righteousness. Lokho kwenza ube ne-confidence ukuthi uthandaza uNkulunkulu ongakuthukuthelele, uNkulunkulu ongakudinelwe, uNkulunkulu ongakuflathele, uNkulunkulu osuke ukhuluma naye ukhuluma engathi ukuthi uyambona kodwa uyambona kwelika moya. La khona ubonga khona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi ugcina imindeni yethu, siyabonga uNkulunkulu ukuthi uyasondla, siyabonga uNkulunkulu ukuthi sihamba ekunqobeni, siyabonga uNkulunkulu ukuthi wasipha insindiso, siyabonga ukuthi usiphe this grace you qualified us through grace, and then we believe that sikhuleka kumuntu esumnganayo, sikhuleka kumuntu ongubaba wethu uNkulunkulu othembekile kithi noma sithandaza. We know masithandaza bazalwane, kwenye isikhathi kuzobe ngathi uNkulunkulu kude, engathi uNkulunkulu akasizwa sifuna simemeze kakhulu. No bazalwane, uNkulunkulu masithandaza noma sikhuleka sisuke siqale sithi uNkulunkulu simthophe, uNkulunkulu simtshela ukuthi ukubani, uNkulunkulu simtshela ukuthi usake wenzani empilweni zethu. Lokho kwenza ukuthi ube la confidence uma usoyocela, ngoba uNkulunkulu uza kuyena njengobaba wakho, uza kuyena njengenkosi yakho, uza kuyena njengomsindisi wakho, uza kuyena njengomuntu owakufela esiphambanweni ngenxa ngoba ekuthanda.
uza kuye ngoba uthi nginethemba lokuthi lo muntu engiyokhuleka kuyena ngiyokhuleka kumuntu ongizwayo noNkulunkulu umuntu ongilalelayo owazi izidingo zami owazi izicelo zami. Ungafiki nje kuNkulunkulu uthi hayi uNkulunkulu sengiyeza uzofika usuyacela this awuqale nje uNkulunkulu umnikeze indawo yakhe ukuthi ungubani. Then prayer number 2, after usumbongile uNkulunkulu wamdumisa ngoba kwesikhathi siyayicomplicate indaba yomthandazo engazi ukuthi umthandazo kukhona into entsha esizoyenza kanti konke kwanqotshwa esiphambanweni. Thina sesiya kuNkulunkulu ngoba sesinkosi ngezwi lakho nangegama lakho Jesu. Ingakho uma uzwa uDavid ezolwa noGoliath awumuzwa ekhuluma ngezilimi hayi ngoba ukhuluma ngezilimi kungekho right kodwa awumuzwa ekhuluma ngezilimi awumuzwa ememeza kakhulu kodwa umuzwa ethi ngiza egameni lika uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu onamandla uNkulunkulu owakhokho uNkulunkulu wanqobela wenza umthandazo ongenasimanga kodwa uNkulunkulu wakhe wamphendula. Then number 2 siyabuya sithi na uNkosi sesikhulumile nawe njengobaba njengoNkulunkulu njengomphathi wethu oNkulunkulu empilweni zethu sesibuye sithi Nkosi ke nakho-ke esifisa nesicelayo emthandazweni egameni lika Jesu. Ingakho kunomthandazo siza ngokukhuleka siza ngokubonga siza ngokunxusa siza ngokudumisa ngoba kubalekile ukuthi noma ngabe kuthiwa imithandazo yethu siyayibeka ngokwesigaba zayo kodwa uNkulunkulu wethu akuyena uNkulunkulu osiflathele akuyena uNkulunkulu ongasizwa akuyena uNkulunkulu ongasiboni akuyena uNkulunkulu ongazi ukuthi yini esifisa ukuyikhulekela. Nawu kuba lula uma uyithandaza kodwa wazi ukuthi awuyi kuNkulunkulu oyisitha awuyi kuNkulunkulu onganqobanga before. We are living a predestined life noma sihamba indlela esigqitshiwe esiqediwe esinqotshiwe. We are living a victorious life when we go kuNkulunkulu ngomthandazo siyoNkulunkulu wena wasinqobela okusho ukuthi nakho konke sikucelayo egameni lika Jesu ngoba wasifundisa kanjalo wathi konke nicelayo egameni lika Jesu ngiyakunenzela noma ngiyacela uNkulunkulu esezonanenzele. Matthew number 18 verse number 18. Ingakho namhlanje uma ubheka uMark number 11 verse 24 konke nicelayo egameni lika Jesu uma nikholwa ukuthi nikwamukele nyakamukeliswa kona ngoba siyalikholwa izwi kaNkulunkulu kodwa konke sicela kuphi emthandazweni. Ingakho uma sesicela nakhona sicela emthandazweni ngokukholwa sicela ngamandla omthandazo ngoba siyazi ukuthi masike sakhuluma emthandazweni saconnecta ila uNkulunkulu esizwa kwelelela khona. Ingakho namhlanje uma sikhuluma ngemthandazo wokuqala sibonge bese sicela khona bese emthandazweni lakho lesikhona a prayer of intercession la sesiyanxusa khona ngoba nokunxusa ukunxusela ibandla ukunxusela abazalwane ukunxusela imindeni yethu ukunxusela abantwana bethu ukunxusela amakhaya ethu ukunxusela izwe lethu ukunxusela abasiholayo ila khona sesikhona na uNkosi prayer of intercession siyanxusa sisiNkulunkulu siyazi ukuthi wena ungubaba wethu siyaphinde sakucela usiphendulile nawo sesiyanxusa sikunxusela yonke imithandazo esiyenzile egameni lika Jesu. Awuke bazalwane uma senze njalo nginesiqiniseko sokuthi kuyobalula ukuya kuNkulunkulu ungayi kuNkulunkulu njengosigoloza umehlabovu uye kuNkulunkulu njengesilwane sezulu kodwa uye kuNkosi siye kuNkulunkulu njengobaba siye kuNkulunkulu njengendoda yasezulwini namandla kodwa engibaba wethu esiyikholwayo nesiyazi ukuthi umthandazo awukaze umthandazo ungaphendulwa umthandazo awukaze umthandazo ufe umthandazo awupheli mandla umuntu othandazayo akanqotshwa. Ingakho noKristu Jesu bekumele ahamba ayothandaza entabeni ngoba ube understanda izimo azobhekana nazo emthanda uma eqede ukuyothandaza uma kufika noma yini kodwa uyazi ukuthi usongi likamoya ngoba umthandazo usenze sebe strong spiritually umthandazo wena sebe strong even mentally noma kufika zonke izimo ezingaqhamuka siyazi ukuthi uNkulunkulu esimkholwayo ukanye nathi. Ingakho uma ethi ohlala kimi naye mhlale kuye uyakuba nokuphila. Ingakho nathi namhlanje ngizothi bazalwane emthandazweni asinqotshwa emthandazweni asidefeatwa umthandazo awufi abantu abathandazayo abakazi bamqingelwa dilanga. Khumbula into eyodwa ukuthi nenkosi yasifundisa
yathi anokhuleka ningakiyeka ukuthandaza, ningakiyeka ukukhuleka, ngoba lokho kwenza ukuthi sazi ukuthi sanqotshelwa, kunqotshiwe, sesikhandaza ngoba siyaconnecta noNkulunkulu wethu. Ekugcina kunakho konke bazalwane egameni likaJesu, umthandazo ushintsha izimo. Umthandazo, prayer changes circumstances. Noma ngabe yini obhekana nayo, umthandazo uyanqoba. Noma ngabe obhekana nayo ekhaya, umthandazo uyanqoba. Obhekana nayo emsebenzini, umthandazo uyanqoba egameni likaJesu. Ingakho-ke namanje egameni likaJesu waseNazaretha, I love ukuthi ngathandaza nawe namanje ntambama noma nangesikhathi esikuso egameni likaJesu, or namanje ekseni egameni likaJesu sikhuleke nawe egameni likaJesu, kuba ngikukhumbuze ukuthi when you are living a victorious life, ngikukhumbuze ukuthi wena ungumnqobi, wena umusa kaNkulunkulu phezu kwakho, his grace is sufficient for you. Khuleka ngokukholwa, khuleka ngokubonga, khuleka ngokunxusa, khuleka ngokudumisa, and uNkulunkulu uyakwenzela umusa egameni likaJesu. Baba ngiyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyakhulekela imindeni yakho, ngiyakhulekela abantwana bakho, ngiyakhulekela ibandla, ngiyakhulekela abazalwane, ngiyakhulekela Nkosi yami idingo zabo, ngiyakhulekela izicelo zabo. Kodwa ngiza kuwe ngokubonga, ngokudumisa, nokunxusa. uNkulunkulu ongcwele, wena unguNkulunkulu osinqobelayo, uNkulunkulu osilwelayo, uNkulunkulu osenzela okuhle kwakho lingamandla, igama lakho lingukuphila. Ngaphandle kwakho asinako ukuphila nokunqoba. Kodwa emthandazweni uNkulunkulu siyabonga ukuthi sinqobile, nginqobile ingonyama yomndeni kaJuda, inqobile ihlwele kaJese, impande kaDavide. Siyakubonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi sihambe kunqobeni namhlanje udumo-ke olwakho nobukhosi bakho nenkazimulo yakho. We appreciate your grace, your mercy, your favor, your love. Thank you, Father, for sustaining us. Thank you, Father, ukusondla. Thank you, Father, ukondla imindeni yethu, ukondla abantwana bethu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuthi sinama-shelter, siyokuhlala, sinamakhaya. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuba sinokuphila emzimbeni, enyameni, emphefumulweni. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usenzela umusa, Baba uyasilonda. Thank you, Father God, ukusipha a good life. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukusipha a healthy life. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukusipha babona amandla onke, even imali emsebenzini. Siyabonga ukuthi sondle imindeni yethu. Si-appreciate uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi njalo masikhuleka wena uyasizwa. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele egameni likaJesu Kristu ukuthi wena awusiflathele. Siyabonga uNkulunkulu awusizondi, awusibalele ngisho amacala ethu. Siyabonga Nkosi Jesu ukuthi umi njalo kithi, uthando lwakho luyasimangaza. Baba siyabonga ukuthi uthembekile egameni likaJesu onamandla onke. As I was praying egameni likaJesu, I can assure you uNkulunkulu ngizwile. I can assure you uNkulunkulu uzwile imthandazo. I can assure you uNkulunkulu will deliver. uNkulunkulu will answer our prayers. uNkulunkulu will answer our prayer as we are praying right now in Jesus' mighty name. Let me close. Father, udumo lonke olwakho nenkazimulo ingeyakho. Siyabonga ukuthi Baba umkhuleko bese ukhuleka namhlanje nemandla nabazalwane ekseni usuphendulile egameni likaJesu. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord make you shine wherever you go. uNkulunkulu abhekise ubuso bakhe phezu kwakho, phezu komndeni wakho, phezu kwabantwana bakho. Lisizwe kaNkulunkulu babheka kuye ubuso bakho, bona ubuso babo bakhanya. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abenani. May the Lord bless you. Amen.